Amadoda amathathu angenza ngicabange. Uthi uyangithanda noma uyadlala nje? Kungani sikhuluma sifihle izinto? Namuhla ukhona, kusasa uyanyamalala. Ngiphala ebusuku, ngabe ungowami noma uchitha nje isikhathi? Uma uthando lukhona lungafihli, ungangishiyi ngaphenduliwe. Uthumela i-heart bese uyanyamalala. Uthi okay kodwa ukho lapha. Ngivuka ebusuku wena offline. Ngizama ukufunda phakathi kwemigqa. Kungani ushisa bese uyabanda? Uyangisondeza bese uyahamba. Ngibhala ebusuku, ngabe ungowami noma uchitha nje isikhathi? Uthando lukhona lungafihli, ungangishiyi ngingaphenduliwe. Uma ngikufonela uzoyiphendula noma uzoyeka nje idlule? Ngikhathala ukufuna izimpawu, ngifuna ukuthula, hayi ukudideka. Mhlawumbe uthando alukho kuma-screen. Mhlawumbe lukhona ezintweni ezithule. Ngifuna iqiniso elingashintshi, into engingeke ngithathe kalula. Da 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 da.